Ngiyabingelela mhlobo wami kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngisakubingelela nje kwafika ukuthi sengathi ngahlabelela umhlabeleli. Othi I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that is planted by the water. I shall not be moved. Amen. Ngiyakhuleka mhlobo wami ukuthi sengathi nawe ungaba umuntu onjalo othi I shall not be moved, no matter ukuthi kwenzakalani, no matter ukuthi kukhona icorona, no matter ukuthi kukhona luphi uhlobo lwesimo ezivalayo, but I shall not be moved egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Angikubingeleleke mhlobo wami nonke babukeli bami, ngiyanibingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu emakhaya. Ngiyanibingelela kanye nama-families wonke, ngiyanibingelela kanjalo nami ngiyabingelela nefamily yami egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela futhi kanye ne-PHC family yonke, ngiyayibingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyathanda futhi ukubingelela ne-Family Worship Center, my home church lapho engikhona. Ngiyayibingelela nobuholi bayo bonke sisebenza kanye nabo, Rev lapho ekhaya. Ngiyakubingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela no Bishop, i-leadership yapi yonke ekhona nasebandleni. Ngiyayibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba uShandu, angibekelele futhi uBishop wethu baba uDipitswe kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Mhlobo wami, ngilapha ke ukuthi sizoqinisana, sizoqungana isibindi osukwini namhlanje lapho kumhla ka5. Le nombolo namhlanje ngiyayithanda ngoba iqondene kanye nosuku lwangeSunday la sikhonza khona inkosi, because number 5 ngokwezwi lenkosi noma inombolo emele the grace, emele umusa. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi njengoba sisaqungana isibini nje namhlanje usuku lwegrace, usuku lika number 5 noma usuku lika 5 namhlanje olusho igrace, umusa kaNkulunkulu mawube phezulu kwakho, mawubonakala phezulu kwempilo yakho naseyikhathini enjengalesi. Kube khona izinto ezenzakalayo nje nozokhuluma ngazo, ube ubufakazi empilweni yakho uthi ngibonga umusa kaNkulunkulu, nokuba ngigciniwe umusa kaNkulunkulu, nokuba ngiyaphila umusa kaNkulunkulu, nokuba ngiyaphila phakathi kwezimo ezifana nalezi umusa kaNkulunkulu. Ngibona umcibisho lokaduza kimi kodwa ngawubona waphuma eceleni, awangangicibishola egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngathinta izinto eziwupoison kodwa uNkulunkulu wangisindisa, lezo zinto azangabi namandla. Ngayishayanisa namagciwane kade ngingalazi ukuthi likuphi likubani, kodwa uNkulunkulu wangisindisa, wangigcina. Mhlawumbe ngenkathi lingenile kwaze kwazwela empilweni yami, kodwa njengamanje uNkulunkulu wabeka isandla phezulu kwempilo yami, sengiphilile egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Konke lokho kuumusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu ke mhlobo wami mawube phezulu kwakho uselapho ekhaya egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Zoqungana isibindi ke mlaleli wami ukuthi ke ungesabi. Abanye kunzima ukuthi bafunde incwadi yesambulo, Book of Revelations. Why? Bathi incwadi yesambulo iyesabisa. Why? Because babonakala sengathi kubonakala uSathana erise, abonakala ngathi uthatha intambo, kubonakala ngathi uAntichrist uyarise, kubonakala ngathi naye uAntichrist uthatha intambo, kubonakala namademoni ngathi iwona sebusa umhlaba, asephethe umhlaba. Yonke into eyenzakala encwadini yesambulo uma beyifunda iyesabisa. Uma ungagcina lapho mhlobo wami, ungayitshela kube sengathi uSathana uwinile, kube sengathi uSathana unqobile. Kodwa ngisho ukuthi mhlobo wami, ifundi incwadi yesambulo uze uyofika ekugcineni. Uzothi uma ufika ekugcineni uthola khona ukuthi Jesus Christ is sitting on the throne. Uzothola ukuthi konke sekwedlule, konke sekushabalele, uJesu Kristu yena obusayo. USathana uvaliwe umlomo, nezifo zivaliwe umlomo, amademoni avaliwe umlomo, na yonke into ebeyisabisa ivaliwe umlomo. Lokho kwenzeka ephejini lokugcina encwadini
emini yesambulo. Ilapho kamemezela khona athi ngenza konke kube kusha. Ilo nkulunkulu ke simkhonzayo, ilo nkulunkulu esizoqhungana ngaye isibindi ukuthi yonke imisindo mhlobo wami ingaba khona, kungaba imisindo kaSathana, kungaba imisindo yaka Antichrist, kungaba imisindo yezifo, kungaba imisindo yezinkoloze, kungaba imisindo yabanamanga, kungaba imisindo yazo zonke izinto ezikhona. Kodwa ngisho ukuthi mhlobo wami ekugcineni kwakho konke uJesu Kristu uhlezi esihlalweni uyabusa, uyinkosi khona ekugcineni uthi ngenza konke kube kusha. Ngakho ke qhungeka isibindi, yazi ukuthi konke okwenzakala namhlanje noma kungavela kodwa kuyedlula. Konke sikubone ngathi kuza ngolaka, angisho ukuthi it is temporal. Ikhona into emikuze kube phakade, that is eternal, that is Jesus Christ ohlezi esihlalweni nobusayo kuze kube phakade. Kodwa abantu ekugcineni abazoyithola bekanye noJesu Kristu uhlobo olunjani lwalabo bantu lapha? Ngeke ngakhuluma ngama-triplets, ngakhuluma khona nge-faith, nge-hope nango-love. Yibo laba abantu bazothola ukuthi kuthe kunzima, kuthe kushisa, kuthe kunomlilo, kuthe ukukholwa kwabo kuhlolwa, kuvivinywa ngey'ndlela ezahlukahlukene, kodwa laba bantu abangasuka othandweni, abangasuka ekukholweni, abangasuka ekwethembeni. Ngakho ilolu hlobo ekugcineni ozothola ukuthi-ke luyabusa kanye nenkosi yethu uJesu Kristu. Ilolu hlobo ozothola ukuthi icorona seyedlule, ozothola ukuthi izifo zonke sezedlule, laba bantu bayasurvive, laba bantu bamile. Njengamanje zoqhungana isibindi sokuthi mhlobo wami, nomethe ukuthi uSathane ucasuke kangakanani, nomethe ukuthi icorona inolaka olungakanani, kodwa ngizothi qina enkosini nasemandleni ayo amakhulu, ngokuba konke kuyadlula. Ngiyathanda ke mhlobo wami ukuthi kafishane ake siye ezwini lenkosi ngifunde kanye nawe incwadi yabaseRoma uchapter ka-14, la sizobheka khona kafishane nje impilo yohambo luka-Abraham, ukuthi u-Abraham naye noma ekholwa nguNkulunkulu kodwa ukukholwa kwakhe kwavivinywa, kwahlolwa ngendlela enzima nangendlela elikhuni, kodwa ekugcineni wawelela ngalana u-Abraham. Ukukholwa kwakhe kwaba isibonelo esihle, even kuze kube namhlanje u-Abraham ubizwa ukuthi he is a father of faith namhlanje. Ake sivuleke incwadi yabaseRoma uchapter ka-4 from verse 17 siye ku verse 22, la kufundeka khona kanje: njengokulotshiweyo ukuthi ngikumisile ube nguyise wezizwe eziningi, phambi kwalowo uNkulunkulu akholwa nguye, yena ophilisa abafileyo nobiza okungekho ngokungathi kukhona, owathi kungekho themba wakholwa ngethemba. Ngicela ukuthi ubambe lowo musho mhlobo wami, owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, ukuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho okwashiwo ukuthi yoba njalo inzalo yakho, engabanga buthakathaka ekukholweni, wabona umzimba wakhe obusufa eneminyaka engaba ngeyikhulu, nesizalo sikaSara sesifile, akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo, eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla nokukwenza. Ngalokho ke kwabalelwa yena ukuthi kungukulunga. Hallelujah. Sisafunda lelizwi lenkosi ngaze ngakhumbula umhlabeleli othi izethembiso zenkosi yethu ziqine zona kunezintaba, nxa ziwa izisekelo zethu elayo izwi limi. Izethembiso zenkosi ziqinile kunezintaba. Kuvuka lo mhlabeleli ngalenkathi ngisafunda le ndaba ka-Abraham njengamanje. I-hope mhlobo wami engifuna ukukhuluma ngayo njengamanje into ebaluleke kakhulu empilweni yomuntu, ngoba njoba lapho ekhaya nje
ukuze ukwazi ukuqhubeka kusasa udinga ihope. Ukuze ubone imithandazo yakho iphenduleka udinga ihope kumanje. Uma ngathi asithandaza ungasenayo ihope kusuke sekunzima kakhulu. Uma umuntu ephelelwa yithemba, lo muntu uba dangerous. Lo muntu uba ingozi kakhulu ngoba uma iphelelwa yithemba, omunye kulula nokuthi athathe intambo noma athathe isikhali ayilimaze. Why? Because uphelelwe yithemba empilweni yakhe. Ithemba yinto okumele ingapheli empilweni yomuntu. Yizo lezi zinto isitha esifuna ukuyihlasela empilweni yethu. Yizo lezi zinto isitha esifuna ukuyidlekeza empilweni yethu ukuthi zibe buthakathaka. uSathane uyafuna ukuthi ithemba lethu, our hope, ishayeke. Ifaith esinayo, ukholo esinalo lushayeke, luvaveke, ludlekezeke, lutholakale lubuthakathaka. Nothando singabi nalo ngoba uthando ilona olubutha yonke into luyihlanganisa. Lezi zinto zibaliwe zontathu: hope, love and faith. Why? Because uma uthinta okunye kunyakaza okunye, uma uthinta okukodwa kwakho kunyakaza okunye. Lezi zinto kubalulekile ukuthi zibe khona empilweni yekholo. Njengoba ngimile ngiministerisha nje njengamanje, mhlobo wami, ngizoqinisa ukuthi noma ngabe kuthiwa ke awusaboni ama miracles empilweni yakho, nokuthi mhlawumbe inkathi awusabona izinto ezi extraordinary empilweni yakho, mhlawumbe noma inkathi usabona imithandazo engathi ilibele empilweni yakho, mhlawumbe usubona ngathi kumnyama, kodwa ngizothi empilweni yakho njengamanje, do not lose hope. Ngoba uma ngabe ihope ingakasuka empilweni yakho, ifaith ingakasuka empilweni yakho, nothando lukaNkulunkulu lungakasuka empilweni yakho, uSathane uyazi ukuthi umsebenzi awuqalile awukakapheli futhi akakawini uma lezi zinto zikhona zise-strong, zisamile empilweni yakho. Ngakho ke isitha sifuna ukudlekeza ihope empilweni yakho ngoba uyazi ukuthi umeke wasuse hope yonke into iphelile empilweni yakho. Ngizothi ke mhlobo wami, be strong in the Lord. No matter ukuthi izinto uzibona ziza left and right, no matter umuntu ufaka isandla phaketheni ubona imali ingekho, uthi uvula ifridge ubone ukudla kungekho, uthi umukela ilokozana incwadi, uma uthola ilokozana incwadi noma yiposi, umuntu uyavula ubona izikweletu ziningi kakhulu kunemali, kunezidingo zakho. Ayikho into obona ngathi iyahlangana, yonke into ngathi uyayiqala uyibona ngathi ayikwazi ukuqhubeka, engathi ivele ime. Kodwa ngizothi mhlobo wami, do not lose hope. Ngoba ihope, it is so powerful. Iyona nto thola ukuthi uma usuka unyakaza kumele ukuthi ume phezuwayo ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili. Do not lose hope. Noma ngabe kuthiwa bekunama delays empilweni yakho, ngizothi do not lose hope empilweni yakho. Ngoba le hope esinayo ayikuthi hope nje, kodwa this is a living hope. Ihope lena ephilayo ngoba akhona amathemba, akhona abantu abayibambelele kuwona. Lawo mathemba ayashabalala. Ake ngithathe njengokuthi nje kukhona abantu abakhona abaphila ngoba ethembe ukuthi kwi-bank account yakhe unemali eningi, kodwa ngisho ukuthi namhlanje njengoba sibona i-inflation benzeka, sibona izimali ziyanyakaza, sibona kune instability kwi-politics, ayikho into engashake njengamanje. Yonke into ekhona abantu abathembele kuyona iyashake njengamanje. Kuyasho ukuthi ayilona ithemba elimilileyo, ayilona ithemba esingalethemba, ayilona ithemba eliphilileyo, ikhona ithemba eliphilileyo. That is the hope of glory, Jesus Christ. Ilona themba esimi ngalo njengamanje ukuthi uJesu Kristu uyena osekugcineni kwayo yonke into eyenzakalayo. Siyazi mhlobo wami, mina kanye nawe siyazi ukuthi yonke into is temporal, siyazi ukuthi yonke into iyedlula, kodwa siyazi ukuthi kukhona okumi kuze kube phakade. Lokho ke uJesu Kristu omi kuze kube phakade. Konke kuyadlula, izwi lakhe limi kuze kube phakade, nezethembiso zakhe zimi kuze kube phakade. Ngizoqinisa ke mhlobo wami ukuthi ke mana isibindi ungashake esikhathini esifana nalesi.
lizwi lenkosi lasitshela lapho ukuthi ke uAbraham njoba siyazi impilo kaAbraham ukuthi uma ebizwa uNkulunkulu wambiza ukuthi akaphume ezweni lakubo, washiya uyihlo, washiya umndeni wakhe, washiya nabo bonke abantu bozalo lwakhe, waya lapho engazi khona ngoba ebiziwe uNkulunkulu. uNkulunkulu akazange zamtshela ukuthi izinto uAbraham ayidinga njengomntwana nje ukuthi uzokuthola emva kwesikhathi esingakanani, kodwa wathi uNkulunkulu nje phuma ngiyakukubusisa nokukubusisa. Angisho ukuthi uAbraham ezeqhubeka nohambo, eqhubeka nempilo, uAbraham wakhula kwaze kwafika lapha abona khona manje ukuthi sengikhulile manje, kunalokho manje sengiyaguga manje, ngiyabona ukuthi ngiyaguga. Uma ngivuka ekseni umzimba uyangitshela ukuthi hayi sengigugile kunayizolo. Uma ethi uyaqhubeka ethi wenza izinto ezithile kuyakhomba manje ukuthi akasenawo amandla akade nawo njengayizolo. Uma ethi ubuka unkosikazi wakhe uyabona ukuthi hayi nakuyena unkosikazi wakhe manje uyaqala manje uba mchiliba. Lithi izwi lenkosi ebona umzimba wakhe usufile, umzimba wakhe usugugile, kanjalo esebona nesizalo sika Sara sesifile. Lezi zinto lithi iBhayibheli wazibona, izinto lezo kwakumele baziqede ithemba empilweni kaAbraham. Abona ukuthi sekumnyama, abona ukuthi angisayi phambili manje, kodwa lithi iBhayibheli kunalokho khona izinto azenza uAbraham. Lithi akabanga buthakathaka okholweni lwakhe, akabanga buthakathaka okholweni lwakhe. Wayenesizathu sokuthi abe buthakathaka ngoba isimo sasibonakala siba sibi kunayizolo, kodwa lithi iBhayibheli akabanga kubuthakathaka ekukholweni kwakhe. Kunalokho waqhubeka enika uNkulunkulu udumo, kunalokho kwaba sengathi unyusa isikhathi seworship, kwaba sengathi unyusa isikhathi seprayer, kwaba sengathi unyusa isikhathi sokuchitha isikhathi kanye noNkulunkulu. Ngenkathi izinto zingenzeki kwaba sengathi yena uqinisa kakhulu ukuthi amathembe uNkulunkulu. Mhlobo wami ngisho ukuthi akuyona into elula leyo, akuyona into elula ukuthi ungayenza leyo. Uthi ubone izinto zonakala kodwa uqhubeke wena uye ubambelela lapho ungasabonakali khona ukuthi kuyabambeleleka. Ingakho lize lithi iBhayibheli owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, owathi kungekho themba wakholwa ngethemba. Yayisingekho into angabambelela kuyona kodwa waqhubeka wabambelela engazi noma lento abambelela kuyona kuyabambeleleka yini, kodwa waqhubeka wabambelela. Ilesi sikhathi esibhekene naso namhlanje mhlobo wami, angisho ukuthi njengebandla likaThixo siyathandaza njengamanje, sifuna uNkulunkulu njengamanje, sifuna ama-answer njengamanje. Kunalokho uma sithi silalela indaba zisitshela okwehlukile kunalokho esikulindele. Uma sithi siyabuka iTV siyabona ukuthi khona ama-figures, ama-cases ayenyuka kunalokho esikulindele. Isikhathi lesothola ukuthi khona ukholo lwethu isitha lifuna ukuyidlekeza, ebesethi kuSathana yes iphi iprayer yakho uma ngabe kunjena na, liphi ithemba lakho uma ngabe kunjena na, ngoba izolo ukhulekile. Uthe uma ukhuleka izolo kodwa buka namhlanje ukuthi kunjani. Abantu abahlabekile baningi kunayizolo, nabantu abashonile baningi kunayizolo. Ilesi sikhathi uAbraham abhekana naso, elithi iBhayibheli akabanga buthakathaka ekukholweni kwakhe, kunalokho waqina ekukholweni enika uNkulunkulu udumo. Kunalokho kwabe sengathi uqala amaculo amasha empilweni yakhe, izinto ezibona zonakala kwaba sengathi uqala amaculo amasha empilweni yakhe, kwaba sengathi uhandisa isikhathi seworship, kwaba sengathi uhandisa isikhathi kanye noNkulunkulu. Wabambelela ingasekho indawo yokubambelela. Yini lena ayibambelele kuyona? Wayesebambelele ezwini likaNkulunkulu, athi ngamuzwa mhla engikhipha, ngamuzwa mhla engiyala, ngamuzwa ethi mangiphume, noma ngingasaboni lutho njengamanje, noma ngibona umzimba wami uguga, noma ngibona umzimba kaSara nesibeletho sakhe sesigugile, kodwa angikhohlwa ukuthi ngalizwe iphimbo lakhe, ngamuzwa ethi angiphume, ngamuzwa ekhuluma ngomntwana ukuthi ezalweni sami kuyoba khona umntwana. Ngibambelele kulokho-ke. Ilesi sikhathi esibizelwe kusona mhlobo wami kanye nawe ukuthi njengamanje masingehlisi
izikhali zethu njengamanje masingaxeki. Ngiyazi ukuthi akusona isikhathi esilula, kodwa isikhathi lesi sokuthi njengamanje siqine okholweni lwethu. Abanye bayasibuza njengamanje bathi uzobambelelaphi njengamanje, bathi usaqhubeka nokumkholwa uNkulunkulu njengamanje. Angisho ukuthi mhlobo wami noma beletha imibuzo kunzima ukuthi siyiphendule abantu, bambelela noma ungasaboni ukuthi ubambelelephi. Kholwa uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Worshipha noma ingqondo yakhe ngathi yakuphikisa, kodwa worshipha in the spirit. Worshipha uNkulunkulu ungapheli amandla egameni lika Jesu Kristu. Oh my God, isoko lesisikhathi esibhekene kanye naso namhlanje, i-challenge esibhekene kanye namhlanje. Noma icorona rise, nathi masirise, nathi kanjalo masenyuke ekutheni siyamdumisa uNkulunkulu. Ngiyamthanda uDavide uma ifikelwe isikhathi sokudangala empilweni yakhe, la izinto zingenzeki ngendlela ayifuna ukuthi zenzeke ngayo. uDavide naye, cabanga uDavide naye, he was a man of faith. uDavide naye, he was a prophet. uDavide naye, he was a warrior. He was a worshipper. Wayo yonke into ongasuyicabanga, wayikwazi ukuxhumana noNkulunkulu, kodwa wafikelwa isikhathi enzima empilweni yakhe, waze wabuza umzimba wakhe, waze wabuza umphefumulo wakhe, wathi kona, yini ukuba udangale emphefumulo wami, uyaluze phakathi kwami na? Mhlobo wami, akwenzeki kuwe lokho na? Akwenzeki na ukuthi uzwe umphefumulo wakho uyaluza, uzwe engathi uyadangala na? Kwaba sengathi uDavide uyala manje, uthi methembe uNkulunkulu ngokuba ngisazokumdumisa ngokusindisa kobuso bakhe. Methembe, utshela umphefumulo wakhe uthi methembe ngoba ngisazokumdumisa. Ngaze ngakukhumbula ihubo lakhe uDavide athi khona, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. No matter ukuthi corona ikhona, I will bless the Lord. No matter ukuthi kufika ama-diseases kanjani, I will bless the Lord. No matter ukuthi kunendlala, no matter ukuthi izinto ngizibona engasahambi kahle, I will bless the Lord. Not at certain times, but at all times I will bless the Lord. Ingakho-ke nomphostoli Paula ethi uRomans chapter 5 verse 5 ethi ke, now hope does not disappoint us. Ithemba alijabhisi. Ithemba alijabhisi ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele esimuphiweyo. Mhlobo wami, nawe njengomntwana kaNkulunkulu, I believe mhlambe ukuthi kube nekhathi lapho uyitshele khona ukuthi hayi uzwe ukuthi khona la ushayeke khona, uzwe ukuthi unesikhathi esikuchallengeile empilweni yakho. Kube khona isikhathi mhlambe lapho uthi khona kube sengathi nomthandazo uyawupostpone, kube sekuthi hayi mhlambe ngizobuye ngithandaze, kodwa ke ngisho ukuthi kuso lesi sikhathi leso kube khona into efika so strong empilweni yakho ukuthi lenkathi uthi ngizobuye ngithandaze, kube uzwe that power efikayo empilweni yakho ethi thandaza khona manje. Ukube sathi uyayibuza ukuthi ngizowathatha apha amandla, kodwa lento uzwe ngathi yakugubezela empilweni yakho, uyibona usuthandaza ungaplananga ukuthandaza, ubona usuqala usuthandaza. Why? Because the power of the Holy Spirit is there ukuthi akwazi ukusikhuthaza, empowerisha egameni lika Jesu Kristu. Izwi lenkosi lithi ke ithemba alijabhisi. Uma sihlala ethembeni, mhlobo wami, asihlaleli ize, angeke sibuye inqina kamabuyaze. Kuleli ithemba liyaphila, ikhona into esizobuya nayo kuleli ithemba, ngoba leli ithemba liyaphila. uAbraham wahlala wabuya noIsaac ekugcineni, uRuth naye wahlala wamethemba uNkulunkulu wabuya noBoaz ekugcineni. Baningi abantu othola ukuthi bahlangana nezimo ezithile bengasabona ukuthi ifuture ibaphatheleni, kwaba sengathi yonke into emnyama, kodwa babuya neanswer khona kunjalo. Mhlobo wami, naphezu kwempilo yakho ngiyaprofetha ngithi noma ungasayibona into yokubambelela, noma ungasazi ukuthi isizathu isiphi isizathu esikwenza ukuthi qhubeka umkhonzo uNkulunkulu, kube sengathi
awuliboni lutho. Kodwa ke ngisho umhlaba wami ukuthi ithemba alijabhisi. Hlala khona lapho, ulinde khona lapho. God is going to show up. Kungekudala God is going to show up. Angisho ukuthi kusasa uzobe udansa, kusasa uzobe umbonga uNkulunkulu, kusasa uzobe uletha ubufakazi bokuthi ngimbonile uNkulunkulu engenelela esimeni sakho egameni lika Jesu Kristu. Ingakho ngiyamthanda uPeter uma ngabe eqinisa ibandla mayilana nethemba, ngoba naye uPeter kwafika esikhathini lapho thola khona ukuthi kade behamba noJesu, izinto zonke kade zenzeka kahle empilweni yabo. Babazi ukuthi uma ngabe benoJesu abalambi, ngoba uJesu uyakwazi ukuthatha isinkwa ahlephule badle. Uma behamba noJesu, uma ngabe kuthiwa liyavuka ulwandle endleleni, uJesu uyakwazi ukulukhuza ulwandle luthule. Uma ngabe kunesimo othola ukuthi enababhekene kanye naso kunokufa, uJesu ukhuluma ukuphila, lowo muntu aphile. Uma behlangana nomuntu ophethwe amademoni, uJesu vele enza izinto zenzeke aphuma amademoni. uJesu wayimpendulo kuso sonke isimo, and kwakumnandi kubo ukuthi uJesu Kristu uqobo lwakhe is their team leader. Babazi ukuthi uma uJesu ekhona abasoze bahluleka. Babazi ukuthi uma uJesu ekhona ayikho into abazoyisaba. Kodwa ngelinye ilanga lo Jesu wabanjwa. Uma ibanjwa lo Jesu wabanjwa, bayitshala bona ukuthi hayi uzobe uyashintsha phakathi nesikhathi, uJesu uzobe uyaphinde futhi enze izinto zabo. Wabanjwa uJesu, waboshwa uJesu, wamiswa phambi kaPilate, walahlwa ngecala, waphanyekwa esiphambanweni, wafa, wagwazwa ngomkhonto, wathulwa esiphambanweni, wayolahlwa, wayofakwa ethuneni uJesu. Uthe uma ngabe sefakile ethuneni kwaba sengathi ithemba liyaphela, babuyele endlini bayocasha, ebesaba abaJuda, basaba nokubhekana nabantu, bathi sizobhekana kanjani nabantu ngoba siphoxekile nethemba lethu engathi liphelile na. Kodwa ngisho ukuthi ngosuku lwesithathu zezwakala indaba zokuthi uvukile, sebembonile Maria Magdalena. Kutheko emva kwesikhathi kwayena lo Jesu wafika phakathi kwabo, wangena, wafika wathi ukuthula. uPeter kusiyabhala lencwadi lapha nokuPeter chapter 1 verse 3, uqinisa bona abantu ukuthi bangaphelelwa yithemba ibandla. Uthi ke makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Uyabaqinisa ukuthi hey, leli themba linamandla, leli themba leli ithemba eliphilileyo. Siyawabona amanye amathemba ayashake, amanye amathemba abantu abazi ukuthi abaphatheleni kusasa, amanye amathemba wanazo isekelo, kodwa leli themba liyaphila. Mhlobo wami, angisho ukuthi yilo leli themba esimi phezukwalo. Siyazi ukuthi njengoba siphila nje kune resurrection kusasa, kunokuvuka kwabafileyo. Sinethemba liphilile leli themba, linamandla leli themba. Siyazi ukuthi noma uJesu libala, but he is coming back, uyabuya. Ithemba eliphilileyo lelo esimi phezukwalo. Namanje ezimeni esibhekene kanye nazo, kuleli themba esimileyo esimi kulo, siyazi ukuthi noma yipi impi esibhekene kanye nayo, siyazi ukuthi Jesus Christ is going to show up. Ingakho lithi iBhayibheli, he is the hope of glory. He is the hope of glory. Ilo Jesu Kristu engikhuluma ngayo. Mhlobo wami, do not lose hope. Noma abantu sebekubuza imibuzo ongakwazi ukuyiphendula, noma abantu ama-opportunist esevele esethi kwana uma ngabe kunjena ke uthini wena na. Khona ezinye izinto engazi ukuthi ngeke ukwazi ukuyiphendula, kodwa ke ngisho ukuthi Jesus Christ is the answer. Be strong in the Lord and be shaken in Jesus' mighty name. Siyabonga mhlobo wami, nakulesi sikhathi nayo le corona izodlula mhlobo wami, izokufica unje, izokushiya unje egameni lika Jesu Kristu. Igama lika Jesu Kristu linamandla phezu kwecorona. Noma icorona ikhona, angeke saguqa kwicorona, ngoba icorona ayinawa amandla adlula igama lika Jesu Kristu. Ekhaya lakho memezela igama lika Jesu Kristu, ngoba igama elinamandla. Methembe, he will never leave you nor forsake you. Bambelela noma ungasabona ukuthi yini obambelela kuyona. Lithi iBhayibheli ukuzana uAbraham, lithi iBhayibheli
ingasekho into yokubambelela, kodwa uAbraham waqhubeka wabambelela wamethemba uNkulunkulu. Ithemba mhlobo wami alijabhisi. Angisho ukuthi you will never be disappointed in the mighty name of Jesus Christ. It is my prayer ukuthi uNkulunkulu makahambe kanye nawe kulesi sikhathi, uNkulunkulu makakuqinise kulesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu and never give up. Ake sikhuleke kanye nawe ke mhlobo wami ukuthi amandla kaNkulunkulu and the power of the Holy Spirit makakuthinte uselapho ekhaya egameni lika Jesu Kristu. Ungathatha ama decisions mhlobo wami njengamanje ozothatha ama decisions andukuzana amakhulu empilweni azokwenza ukuthi ushintshe ukumethemba uNkulunkulu. No, ungathatha i-decision njalo ngoba uma usathane ehlasela ufuna uba ushintshe ama decisions, wenza ama decisions are wrong empilweni yakho, uthatha ama decisions are temporal. Uma umethemba uNkulunkulu umi kwi decision okuyona yona ne decision that is so strong. Ngakho ungacabangi ngenye indlela. Be strong in the Lord and in the power of his might, in Jesus' mighty name. Ake ngikhuleka kanye nawe ke mhlobo wami egameni lika Jesu Kristu. Join ke mhlobo sakhuleka in Jesus' mighty name. Father, in the mighty name of Jesus Christ, siyabonga baba wethu omuhle, siyabonga dwala lethu uthatha udumo lonke ubonga ubatshazwe. Baba wethu onamandla onke, ngiyakhuleka Nkosi nangu nombukele sekhona ekhaya, ngiyamkhulekela baba wethu onamandla onke nefamily yonke ngiyabanikezela kuwena. In the mighty name of Jesus Christ, siyabonga ukuthi wena ungamandla ethu. We are our shield, we are our defense. Baba wethu onamandla onke, we are our strength. Baba wethu onamandla onke, siyabonga ukuthi Jesus Christ is a living hope. Siyabonga baba wethu onamandla ukuthi Jesus Christ, yes my God, he is a glorious hope. Siyabonga baba wethu ongcwele nakulesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu ukuthi uyaphila kuze kube phakade. Mana nalo yamukeli, mana nomntwana wakho Thixo umqinise nakulesi sikhathi in Jesus mighty name. Umvula amehlo ukuba abone nezinto engathi kayisabonakali kahle, nezinto bengathi kasaphatheki. Baba wethu onamandla onke ayiphathe kulesi sikhathi in Jesus mighty name. I pray ukuthi doors will open, chains will break in Jesus mighty name. I thank you, my Father. I give you the praise and I worship you, Lord, in Jesus' mighty name. Silendele ubufakazi obukhulu nobunamandla kulesi sikhathi esifana nalesi. In Jesus' mighty name. Uyaphilisa nemzimba yabo njengamanje ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. In Jesus' mighty name. We thank you and we give you the praise. Manje naphakade. Amen. Angibonga ke mhlobo wami. uNkulunkulu makabe nawe, uNkulunkulu akuqinise. Sibonane futhi nangokuzayo ngoJesu Kristu amqhubile. Amen.